Philip. Malum. Philip. Thatha khona ikhanda lakho lomunye. Gcolo phela uyahlanya yini? Ulalele nemsebenzini. Malume cha. Bangelani manje umsindo? Hayi. Philip ubuze konzani emsebenzini uma ngabe uzolala la? Malume ngicela awehlisa ivoice nkosami. Usawufuna lo msebenzi wena? Okay, ngabe ngifuna nike lana uma ukuthi angisawufuni lo msebenzi. Yazi-ke uma ngabe ufuna lo msebenzi kuzomela uqala ushintshe ukwenza ntombazana. Zolo lokho abantu kade bele khuluma indaba ngawe la. And futhi lo nto izozifika emadlebeni umuntu wrong.